Awungeke ngilunge. Kade agcina ukuba live. Who's this manje? Hayi. Ayandiswa. Follows me. Sound familiar. Ish, but okay, it's fine. Le ntombazane ihlezi live. Kuhlola phela. Yes, finally sengizoba live. Only because sengiqedile ngama-exam yabo. Dan, koos me bra la vite. Arresta. Ropiki. Fusek. Yes, how are you? Unjani mfethu? Into emnandi ngokuma se-varsity leyo nje futhi yabo. Cabanga nje uhlala ama-holiday for 3 months usema-holiday. Usazoba yinde lenyanga because manje I have to stay uNovember wonke. Why lento ngenza ngibe nje? November wonke, no December wonke, and also no January wonke. Acabanga bengigcina nje esikoleni ezolo kuze ngiye ngonyaka ozayo ngoFebruary. Hayi, hlelo lwenkosi njani? Oh yeah. Oh, okunye futhi ebengifisa ukusho ukuthi cela ungishela, angikwazi ukushela mina. Angikwazi, yikho ngajoli nje, angikwazi ukushela. Okunye bengifuna ukusho ukuthi ngiyayikhumbula le competition le engayenza ne. Le yokuthi ufollowe uBaby Lose, then you had to comment. Yep. Then you had to comment kwi-video leyokuqala lapha yabo. Then umuntu ozothola ama-likes amaningi ube ayibo Jesu. Izinto ezenzeka la. Then ozothola ama-likes amaningi i-comment yakhe yena uzowina-ke. Then I had to make ama-video for yena, ngimfollowe and repost ama-video akhe, and then silungise ezinye izinto eceleni-ke. Then bese sokhuluma-ke ku-WhatsApp silungise leyo nto lencane. Lowo muntu obezowina. I-competition le iphela kusasa ngomhla ka-30 October. I think abanye bayakwazi lokho. Hayi njani? Abanye abakwazi. Hawu, lo mfethu uyangifonela ebona ngi-live. I'm live mfethu, don't call me. Woza ungishiye endlini okokuqala nje ungifonele. Hi siya, how are you? Pretty. Unjani Teddy Bear? Kumnandi ube intombazane, siqamba amagama amnandi kanje. Hey ma, thina mele sibe omasiya kayi-1 izinto edume ukugwazana. Even though ngingakwenzi mina lokho. Mina nizibiza ngo-pretty, o-dark skinned bani, o-Betty bani. Yazi nje cha kumnandi ube intombazane. Just, yabo. Just. Thina mele sibe uvusmuzi. Yabona thina. Sibe kubizwa ngeli gama lengelikhohle. Athi ngiliyeke, but ngiyangi-understand ukuthi ngizini yabo. Yeah, ngiyangi-understand. Cha impela kunzima nje mfethu. Kunzima. Kunzima ukufocus because izinto abazenza leli bhilidi engiphambi kwayo. Namakhethemisi abawavalile. Ukuthi mfethu, hayi. Uthi igama linjani sisi? Sompisi mfethu. Umphemba mina. Yazwa yini? Yes. Umphemba mina mfethu uDali kuphela ngivumele ngibiza kanjalo because noma wami akayenzi leyo nto leyo. Yangithi yabo. So nje uMasiya, liyeka Masiya. uMasiya umuntu ohlala esitolo guys yabo. uMasiya uhlala esitolo, ngihlala esitolo mina.
lento ingenza ngibe mhlophe. Angihlali esitolo mina, yabo. So mina I am Mphemba. Angiyena oMasiya noMabura no yabo nje oSipha yonke lo genge leyo. Yonke nje. Yeah. So mina angiyithandisisi intombazane ezongibiza ngoMasiya because manje angizizwane-ke. Because why ngibiza ngoMasiya? Ngithe intombi njani? Anginantombi senginayo manje. Mina ngingaba single namhlanje, kusasa I'm married. Nje, yabo, you can never understand. Yabo. You can never understand bethu. Ngikwenza konke. Lasiqhathi nesihlala esitolo. No. Hayi akukho wrong lokho mfethu yabo, akukho wrong. Inkinga yami, hawu wazwa muhle la sisi. Guys, obani abaqashayo abasiza ama-CV emaphoyiseni because wonke amaphoyisa amantombazane emahle yazi. Yo dala uzoxabana nami ngento ngisho but cha muhle kodwa. Yabo, angisho ukuhlala esitolo ku wrong. No. Ku wrong ukuthi intombazane esibiza ngoMasiya, oMaphara, yini ngempela? Awulazi igama lami la ngempela. Yabo. Yeah, bani igama lami masiliphelele. Likhona lapha kwibhayo, ngicela uyolibheka. Likhona libhaliwe kwibhayo, yabo. Yeah. Othi ngifake ombali, singbo ombali amahle. Wonke nje lamagama noSine. Sikhona intombazane uSine noma umbali noma amahle la. Laba badume ngeinto zabo. Nokusibiza ngamanika. Hey, yazi mfethu. Yazi intombazane, amanika ahlala le phesheya. Mina ngivele ngingazi intombazane masibona. Abasho ukuthi amanika bathi oskri yabo. Ngivele angiphawuli ke lapho mina, yabo. uSine. Manje nawe uSine udume kabi because uyavuma. Nawe uSine udume ngale. Balo umsindela invite. Mas. Ngeke ngizikhansele. Oh, wait. Hi Siya, how are you? Sawubona Siya, yasho uDilethu, uyaphila. Hi Siya. Ngathi uyangiromance akwaye ukuthi why uthi Siyana. Ungayenzi lonto. Thanga Siya. Hayi Siyana. Ufuna ukubonana ngempela. Cause manje. Hey. Sathana uyangilinka Jess but it's fine. Hello ya amahle. Sbo. Ay dento ngayo. Hello. Hi. Leave us, don't leave us, don't leave us, please don't leave us, please leave us, don't leave. Hayi bukhuluma fethu. Yebo. Hawu. Ubani guys umela khuluma isingisi yimi? Awuzikhuluma isiZulu. Hello. Yes, khuluma isiZulu le right. Yo, ke right. So hello sis, ngathi une-energy showing. What? No, I said you look pretty. Yeah. Oh, thank you. So igama lakho bani ke? I have a feeling Elia. this is uhleli nawe yangizwa kodwa. I don't know how to speak fluent Zulu, ne? Okay. You gonna teach me? Oh man. You don't disrespect it. Yeah? Ay. Njani Siya? Ngiyaphila wena njani? Muhle Siya, stop lying Nkosi yami. Mina I am financially struggling. Yes. So nithi nina ubuhle yini ubuhle bensizwa ubuhle bendoda yazinkomo zayo.
khona lokho mina I am broke. So mase nginemali uzobona kahle ukuthi ngimuhle or I am not. But for now asehlisa umoya, yabo. Yeah. Calm down. Once ngaba rich hayi kuzonyuka eSouth Africa shame. Qeda izolo ukubhala. Yeah. You look fine. Yes, I am fine. Financially struggling. Yes, I'm struggling phela anginayo imali. Hawu. Cela ungenze ngowakho. Uzothengelwa yimi ama gift. Ngiqeda kusho ukuthi I am financially struggling. Nina ngifuna angithi nina nondoda mask. Manje ngizokuthengela kanjani ke mina izinto engenamali? I don't have money. Yabo. Yabo. I am broke. So ukujola nami ngeke ukusize ngalutho. Yezwana. Futhi ke nje if uyintombazane usahluleka ukuthengela impani polo ungajoli ujolelani futhi phela afford uba semjolweni angithi yawuza ushuni la uhamba khona yeah nje awuthanda imali uthanda mina unamanga nonke nisho njalo nawe unamanga hawu ngisuqamba amanga hawu mawusahluleka ukuthengela impani polo ungajoli yes simi ngalelo nje hawu phela nina nisile nina nangu umuntu uthanda mina akathanda imali yami usuqamba manga nonke nisho njalo hawo cause manje la ngisho mangathanda ukuphila ehlisa umoya umfana akathengele wena angithi ngiyabo angithi ngiyakukoleda yini mfethu angikukoledi phela mina sekumele ngikhokhele ukuthi ngijola nawe ngizencishe ngiyawa angikukoledi mina mfethu hawo athi sahlulwa ijazz lebhola angithi ngiyabona into engikhuluma ngayo ngisahlule ukuthenga ijazz lebhola kodwa uthi uyangithanda every day usahlule ukungithengela ipholo uthando lunjani lolu angithi yabo so it's nice to be single no it's nice to be single mase experience izinto zabantu abajolayo yes yabo asithengele sobabili nakho ke ungacabangelani ngithengele mina nami ngiphinda ngithengele wena ufunda ugrade grade 9 yes ngifuna grade 9 ayibo siyayipholo yes mfethu thanda imali yami hayi mina nangu umuntu okhuluma iqiniso but sorry imali anginayo awuna choice kumele uthande mina because imali ayikho awunayo nje choice yabo ama uthini sisi uthi jeza kuyona inkinga ngizobona amanye amantombazane mase ngilifakile nami ukunikeza imali koluka nenzipha kuyona inkinga ukuthi masulukile ziba muhle bese ubona abanye abafana same thing yabo yafana kumele ngu 50-50 angufuni bawona lo 50-50 mfethu ngiright nje umuntu akabe single bakwethu akubulali usithanda soba u2 uthanda mina nomuntu wami soba u2 siyabonga nami ubaby angithanda and I love her so much yabo yeah thank you manje ngesijolini singathengelananga ne musa uact ngathi uzosurvive emjoleni ongenamali because niyazazi ukuthi ngiyithanda imali angimfuni umuntu oqamba amanga mina ngize ngibone yabo angifuni leyo nto leyo unjani ngiyaphila unangaki me I'm old enough man to do anything ukhala ngani mhlambe ngakusiza I'm old enough don't worry about my age yabo I'm very good at what I do yabo ngiyayishaya into yami so tell me ukuthi ufunani maybe I can help yabo wena uhlukile we unamanga nonke nisho njalo nami ngihlukile ke kuba unamanga phansi kwami nawe yabo all girls are the same awusiya unomuntu futhi nangifuna ukuzama umuntu yena ukhona I don't want to try Nkosi yami thank you how do I tell a girl that you have a crush on her ungakwenzi ungamtsheli i-crush akubi crush akujola ne-crush yazwana yes liphi ithini lakho lisekhaya eMaritzburg nini birthday yami
ingomhla 26 January. Sure mfethu. Yes, ungamtsheli, umtshelelani. Akujola ne-crush, yazi. Yabo. Ungayenzi le nto leyo. Sawubona, how are you? Themba kunjani? Eyi, yabo lo ngibiza ngisithakazelo wavele wafana nodala wangikhumbuza yena. Uyaphila kodwa? Awasekho ama-advice. Kade ngayiyeka lowo mhlola mina, awangisebenzeli nami. If yakushayela i-crush uzoyithini? Cabanga kwenze njani, uyayithanda ni? Phela there's a big difference between ukuthanda umuntu nokuthi uyakuchaza nje. Angithi yabo. Why can't you date your crush? Ngivezela ama-six pack ngathi awunawo. Mina I have nginomkhaba mina lo kuba nemali ngisazoba nayo. Ama-six pack asiza ngani? Bathi ubaba udokotela. Six pack is useless. Kumele ube indoda enomkhaba. Ama-six pack awayifaki imali nokwakhanda kumosha isikhathi. Wena ubhizi ushaya ama-push up nama-sit up lapha ukhanda ama-six pack. Mina ngiyasebenza, I'm making money. So you have to choose. Ufuna indoda enomkhaba enemali noma ne-six pack ebroke. Choose one. Mase nginemali ngicela ukujola. Hayi sisi, no. Yini ekwenza ucabanga ukuthi wena uyadeserve ukujola nami mina mase nginemali? No. Mina ngeke ngibe nalo uthando mase nginemali. Ngithandayo manje kumele ngithande ngingenamali because ama-feelings azophela mase ngi-rich. Hawu nina ngicela ukudlala nina. Ufuna ukujola nami senginemali? Mina ngizobe ngasathandi mina mase nginemali. Ngizobe ngathandi umuntu phandle kwama wami. Cela ubone i-full outfit. Why? Futhi kumele ngiyojika lapha ya? I hope uyibonile. Mina ngithanda ungenamali. Okay. Yabuzwa. Yazi mina mangithanda yonke lento ngisangayijika. Yonke nje lento amantombazana yenza kuthina nami ngivele ngiyenze. Yonke nje lembuzo le enzime engaphenduleki. Ngivele ngiyibuze. Bathi ngeke ngiye lapho, yabo. So, lo osempilweni yami ongithanda manje ngisabroke. Nami ngiyangithanda noma uyabona ukuthi ngisazoba nayo imali. Yabo. Ya, futhi uyabona ukuthi hayi ngeke mfana kontula imali usazoba nayo uthi ngihlale naye nje bese abroke. Yabo uyazibhekelela naye ula. So, kuzomsiza ukuthi aqhubeke abekezele because uma ngane imali akekho umuntu omusha ofika empilweni yami ngizomthanda mina. Upheni usisi wami yazi lapho njengoba ungibuza it's because uyibonile ivideo cabanga ngiphendula lo mbuzo. Birthday yakho ucela ngikuculele angikwazi Nkosi yami. Mhlawumbe into engingayenza ngikuthengele ice cream kodwa ngathi kuyabanda. Ufuna ngikuthengele ini? Angikwazi ukucula. Fishane yo, yes, of course I am. Yes. Why not? That is why high school ngiyadlala. Because ukhipha ama-5 ngihlalaphi ngihlala eThekwini. But sengizohamba ke kodwa ke mhlawumbe ngisalile isonto elilodwa la sengizoya ekhaya ke manje. eMaritzburg. Cela imoya imibi la eThekwini. La eThekwini cela imoya eyigqomo. Imoya intashi. So no. Noma ngisho ngomlomo uthi happy birthday. Oh, ya screen record lapha. Okay. Happy birthday mabusi. Yes. Happy birthday to you. Maye ngabe ngiyakuculela manje angikwazi yabo. Angikwazi. Kuphi ne-PMB? Kampumuzo. Yeah. Kampumuzo. Yabonga. Okay. Oh, and okunye ke futhi ke uma sengihamba I won't post anything until I come back ngo February.
Bapha abangani bami namhlanje abekho ngihleli ngedwa cabanga basenzansi ngivakashele bona la endlini bona bangishiya ngedwa la endlini bahamba bayenzansi ngiyasho ukuthi ngiyakufanisa wafundela Duma. No, now I can prove ukuthi I have a twin because abantu bangiphikisa khona othi uyangifanisa and ubuthi ngafunda esikoleni ethiwa la Duma yini. No, mina newele lami sifunda ezikoleni ezingafani, uyena ubefundela la Duma not mina. So njengoba ungifanisa ufanisa yena not mina. You see, this is proof. So ungakangikholwa ukuthi I have a twin I uzoba strong, but no, akumina ewele lami lifundela Duma yimina. The February po, yes. Yabhala kusasa ubhale kahle siney'phethu. Asikhazi ungapost. Phela mina I only post ama-video afanayo nasendaweni eyodwa. Leyo nto ngisiza to maintain ama-views, yabo. Yabo, so kumele ngiposte. Mhlawumbe ngilokhu ngikrasha wena kanti uwele lami. Hey, you never know, mhlawumbe ukrasha yena, hayi mina. Yabo, mhlawumbe akumina lo, mhlawumbe uyena. Yabo. Yo, yeah, I understand. Manje uwele lami liyawenza ama-video. Alwenzi lapho unayo account la TikTok ecabanga ukuthi ngeke ngisho but akawenza ama-video unayo account la TikTok yakhe yabo, but akayenzi content. Into ehlale ne-content nje Nkosi yami akayenzi akahambiselana nayo. That's why nami ngeke ngiposte too much ngihleli naye yabo. Awubhalanga kahle namhlanje but stress asisekho. Oh, that's a good thing yabo, into right leyo. Just know ukuthi usiyangikweleta akishumi phela ngeke ngikhulume kangaka mahhala. You owe me. Iy'ntombi zenu zinigudla ngami ngiyabasaba yini bagudleni nani sengikhohlwe kusho phela la. I was walking ngisuka le rest yami ngiza lana, then kwayenzeka ukuthi ngahlangana nomuntu telling me ukuthi he knows me from TikTok and uthanda i-content yami. Inkinga iyodwa uthi inkinga njalo mexabe nomuntu wakhe intombi yakhe ipost ama-video ami, and I was like, hey mfethu, I'm sorry. As much as uthanda i-content yami, I'm sorry. Angazi nami intombi yakho nayo i-wrong mfethu, why njalo manixabe nizopost ama-video ami yabo, i-wrong leyo nto. Nawe post mfethu yabo, yeah. Kodwa phela before upost ama-video ami ukudle abantu ngama-video ami wenze sure ukuthi uyathandwa, like uthandwa ngempela serious, because uzozithola usudampeka yabo ndlela thizeni, because ama-video ami ayapromote ukuthi asincengani Nkosi yami, umuntu akenza into ayifunayo yabo. So kumele ube nesure ukuthi bayakuthanda ngempela, otherwise uzoba singile. Bhala English kusasa, hayi amanzi amancane lawo. Ngingayibhala kwamina lo English yakho, but ke good luck, bhale kahle. You cute. The only thing cute ikati nenje. Yes. Umbana ngisho ukuthi cute. But thank you. Yes. Kombe nginezinto ekhaya ezo3. Awa sangikhumbula izongiluma mase ngibona. Ya manyambo sefethu. Singibonga ngifaka banile manje la. As co-host. Kungangeni amantombazana ngiwathanda. It's all yabo. Oh. Alay nga. Ni hao. Akasazi China. Mina lana bengithi ngizokhuluphuka ngesimandarin, but ke seems like akangizwanga or yeli China
yabo, whatever kona lokho. Unalo imama yini leyo, imama yini leyo. Umama, I have umzali mina, nginayo umama, nginalo imama noma unayo umama. Uthini kumina? Khuluma ngani? Inkulumo yakho angiyizwa kahle, yabo. Ifoni ayikwazi nokudlala ingoma mfethu. Hayi, i-girlfriend incane exabanisa abantu, izinto engingibuza zona ku-live. Hayi, angijoli mina, angifuni futhi uhambe ethi ujola nami unamanga. Yilokho nje kumele ukwazi. Iwele lami liku-serious relationship nomuntu walo, yabo. Yes, iwele lami liku-serious relationship and ayishemi izokugwaza ke ntombi yakhe, so don't try. Ngazami bengizokubekela amagama amabili amathathu kodwa hayi nami ngiyayisaba fana. Hi, how are you? Njani? Akithi Mphembo Zimehla. Usompisi mfethu, uyazi nawe, yabo. Thina siphemba ngamakhanda amanye amadoda, so manje ngathi ngahloniphana. Usompisi mina mfethu, yabo leyo nto leyo. Yes. Okunye mase ngiyangifollowa phela, please ngicela nenze njalo, yabo, because abanye benu baposta amavidiyo ami bawaseva but abangifollowi. I-wrong leyo nto, yabo. Kufana nokuthi ngihlele etafuleni ngidayisa ama-aphula, njalo uma udlula la udlalele i-aphula leli kodwa ulikhokheli, yabo. That is wrong. Akhuluma noMawande Mbongi. uMawande lo mpofu umngane wami loyo. Yes, lokwaseMaritzburg. Mawande is my friend, yabo. Bob izinja zami, wakhuluma ngezinja manje. What's happening? Sihamba kahle kodwa. Ngiyabonga mfethu kodwa phela sengiqedile, yabo. Sengiqedile. Umkhuleko ufike emva kwendaba, ngiqeda izolo phela ukubhala ama-exam mina, yabo. Kodwa ke ngiyabonga. Biggest fan. Thank you. You are the biggest fan. But ngiyabonga. I understand ukuthi uzama ukuthini, yabo. Before ngiye ekhaya eMaritzburg kunabantu abangifollowayo abahlezi becommente kumele ngihambe sengibabonile, yabo. Yeah, kumele kunabantu ekumele ngihambe sisike saxoxa la ku-live, bavula ikhamera ngibabone, because khona laba abahlezi becommente and ngiyafisa ukubabona nami, yabo. You will never know, mhlawumbe uma ngihlangana nawe endleleni mina ozobona wena kuqala, then kube mina ojabulela wena bese ngicela ukushutha nawe, yabo. So I have to see you uma ukuthi ujwayele ukucomment. Lo Tunja bethu, who's this? Snake. You don't have to be a fake friend or a fake sister, eh? Angazi. If uMawande wakutshela, that is true, kwenzeka. So angazi noma mhlambe nje ubuza because uyamphikisa noma ucawuthi unamanga. Ngiyakhuluma noMawande ku-inbox. Lokho you have to know. Ngiyamposta sometimes kwi-status sami. So since ekutshelile ngicela umkholo, yabo. Yeah. Angisa-understand ithiwani lapha. Ngiyakuthanda Nkosi yami. Uyangithanda. Ngiyabonga nami ngiyakuthanda mfethu. Mana, hey. Sengina 1% mfethu. Shit, I have to charge my phone manje. Phone yami sizocima. So kumele ngicharge. Lento ngishiye ewindini. Oh God. Baba yini phone yami sina 1%. Yeah, sekumele ngiwucharge mfethu. Silwane khamba kanjani bhuti? Eish. Yeah, Papa yini, I have to go and charge the phone manje. Yo. Ayisacimike lento. Bye, have a nice day.